enkulu yakithi ehlelwa eNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela wasedima besabe ukuba ngifundele umthandazo wesabatha inkosi imbusise. Bandla lenkosi masibuke sithandaze. Amen. Ngiyaphinda ngiyandengelela amanazareta angcwele enkosini. Bese ngibonga uPremier wala umama Ntombela nethimba lakhe ebelikhipha izinto zokusebenza nje wanibona leli iceke livuleke linje ngithi inkosi izibabusise. Nani bantwana baNkulunkulu ngilibonge ngoba nani bengahleli benisebenza subele waba umkhulu lo muzi. Ngiyanicela ke mina angizile uzonishumayeza kepha ngizonivuselela ekholweni nakho ngoba vele mina ngamakholwa. Kuyenzeka ke ikholwa liphume seliphakathi ekholweni ngokuthanda into zomhlaba kepha mina ngamakholwa ngaba negqokile kubemhlophe ngawona amakholwa. Ngiyafisa ukuthi nizozana okuhle phambi kwabantu ukuze lo mhlaba ugcine ngokusumbethe kubemhlophe. La sikhona kufanele le ndawo ngabe siyithatha njengendawo engcwele lapho kwazalwa khona umsindisi wethu babamkhulu. Mhlambe nike niyibona izinto zenzeka bamile umfundisi nelinye ithimba bengacelanga bayangali kangisho umfundisi bani bayangali behlola izwe bani mabefika ngali babona umhlaba abangakaze bawubone kusukela bebafana besalusa. Njengoba ukugibela lezi ndaba bayangale ubona obunye ubuhle. Kepha ngoba bengacelanga wabese baphendula-ke umnikazi wale ndawo. Kwakuphephe imoto lapho ku-entry ngalelo langa. Kuphephuka namadokodo la. Siyabonga uNkulunkulu usitshengisile uthando ukuthi ubaba mkhulu unathi ngeyikhathi zonke.
silokhu safika la besihlushwa umoya ngene into lemehlweni ngene into lemlonyeni kodwa uthi mangenisa bathi izolo waseyishiya bayijika lento babamkhulu lalihle izulu njengoba lilihle namhlanje iyangicela-ke bantwana baNkulunkulu ukuthi njengoba nigqoke ingubo emhlophe niyibiza ngamakholwa ngicela nikholwe ngeqiniso kulesihlahla la ngoba ushebhe akaze akuthola ukuphumula lokhu kwaqala kwabamkhulu ushebhe uyahlupheka ehluphekela wena nami babamkhulu namhlanje ligcwele ibandla yalokuhlupheka kwakhe ihlukunyezwa ishayelwa thina namhlanje ibandla lihle lihle asingaloniki nathi ngoba sihlicele lihle aliqhubeke nokuba lihle ibandla ngiyabona into eyasho ushembe anoyibamba nibeke enhliziyweni nibeke engqondweni ngoba malenzile leyo nto niyobusiseka kunesihlahla-ke la ushembe wathi mayesebe nabantu bebaningi bephuma ey'nkonzweni phela ushembe akazange abe umuntu waye uNkulunkulu esukeni uyabona nje mina ngake ngisho kuwena noma ungaye emaromeni uye weseli uye noma ikuphi ngeke ngiye weseli ngiyothi ngifaka icala uthatha abantu bami balifaka icala-ke abantu bathi ushembe uthatha abantu babo besho ubhombela uma efika ubhombela la esebizelwe khona ezoshushiswa bamshushisa bathi uma sebeqeda bese bachazela bathi uyabo ngaba ngithunywanga uNkulunkulu njengoba ngila ngizokhuluma ngalesihlahla lesihlahla se-gumtree sasiphansi phambi kwalapho la edolobheni la Entabazwe uthi lesihlahla masike sawa sabola kobechaza ukuthi angithunywanga uNkulunkulu nomNazaretha beyophela kepha lesihlahla masike sawa saphenduka itshe kubechaza ukuthi uNazaretha akuse ukuphela kuyoba khona kungenaphakade sikhona lesihlahla sisibona lapha uyabona la kwahlala khona ubabamkhulu phansi kwesihlahla phumula kusona kwakhe imuntu la awakabeka khona unyawo lakhe akwakhe imuntu njengoba wahlala la amathule ey'ngane zakhe ney'ngane zakubo ala hayi lapha ezansi la kwakhona belungu ala akaze kwakhe umuntu la sekuzoqala ukwakha thina-ke manje
wabe sisuka-ke kwabamkhulu la eyofuna thina le kwelasempumalanga. Angisenze ukusho ngoba unye ngoba phela umfundisi bese kushilo wabe sihamba-ke ubabamkhulu wagibela into ayeyigibela waye wafika kumsizini efuna le ntaba inhlangakazi le athumile leli izwi kade lafika alifiki kubabamkhulu lafika kudala lifika kumzazela engeke ngimazi ukuthi mina ngathi mangimusho ngoba mina umkhulu wami inyanga yezulu mkhulu Stanela ilanga engeke ngazi ukuthi ungathi ubani umzazela kumina ngokusekude kakhulu kunami lafika umzazela lelizwi leli elaliprofeta ukuthi kuyo bakhona babamkhulu ngoba thina abantu bakashabe singaboni ley'ndandana ngeke ufike ebuhleni ku-empty kuhlale khona abantu kwabantu bondliwe ebuhleni bafike bathole ikhaya nakhona-ke kumzazela kwakunjalo-ke kuphakwa kudliwa yibo kuleya ndawo leya sasayona lapha ani waceza ilawa yakhe khona-ke umzazela thi umzazela masekutholakala ukuthi useyaguqelwa bayinyanga lo mzazela useyaguqelwa abantu ayiwayinyanga nami ngaba yiyona nje vele ngiyona ngoba phela uhlale kukhona impi emhlabeni base behamba-ke beyombika umkhulu ukuthi khona indaba ezitha umuntu oseguqelwayo la osesenza wena laselifika-ke izwi lathi akabaleke aye ezweni lesentla njengakhona la sikhona ngoba okhalweni lakhe uyozala abaprofeti wabe sephuma-ke umzazela ngoba safika lapha sayibona nento zakhe zasala waphunywa kubalekwa waye wabhajwa kulezi ndaba-ke bazaliwe-ke abantu balendlu yakithi bazalwa abantu kwakwagcina sekuzalwa-ke umayekisa umayekisa-ke uyise kaBombela uyena wazizalela lento enhle kanje wabe sesuka-ke uBombela-ke esekhona-ke emhlabeni eseka ezwini la eyofuna thina khona wafika kwakho kusekhona isiteshi sey'timela ethi yisemsizini wafika-ke kuleso siteshi sey'timela wehla wahambe ebuza inhlangakazi kwase ukuningi okwenzekile emuva phela wayengafuni naye ukuya lapha
abanye ngakubo basebiza ngoshanya. Ukhona ushanya lwakhe into enhle kanje. Wasehamba-ke wayewehla-ke emsizini wase ephumula ngaphansi kwesihlahla kwawosehwala ethatha ukuhlwa waphumula phansi kwesihlahla thizeni lapha engasemzini ekuthiwa umuzi kaMdluli walala phansi kwesihlahla lapho themayelele lapho wase umkaMdluli umdluli seyimsebenzini umdluli wayevele umshumayeli naye kuliphi isonto American Board angithi njalo waye umshumayeli American Board uthi mayise ephuma umkaMdluli angazi wayeyokwenzani wasebona lesi sihambe isiphathi ukuthiwa kumakhaza ngaso sikhathi wase embiza emfaka endlini yakhe uthi ngcono azolinda endlini wasemenzela inkomishiti opposite wakwantamba masefika kuMdluli basebezwana obaba amakholo bobabili wasefika uMdluli basebekhuluma bazwana wasesho lo wakithi uthi ngithunywe izwi ingushembe wasemchazela noMdluli nami isonta kuleli bandla mfundisi wakhona kuwumlungu American Board wayasanga kusasa wase ngesikhathi sokuya esontweni wase uMdluli ecela yena uBomberti cha ngoba phela nawe uyikholwa asambe ungiphelezele sesontweni lapha uyobona senze njani lapha kuthina wase behamba-ke mabefika esontweni yasiyasha Inkonzo mayesiyasha base ebeyinika uBombela wathi mayeyithatha Inkonzo konakala esontweni wavuka abantu ipoliyane waqasha amadliso kwanje baphila wasebona umlungu lo umfundisi uthi cha lo muntu uzongithathela abantu angaphindezela waseqhubeka nohambo lakho ngoba lo engathunyiwe eAmerican Board wayethunywe eNhlangakazi wayebathi wasuka la ushembe vele eyinkinga waseqhubeka-ke ihambe ifuna le ndaba wase wehla esiteshini kwaBhoda wagibela isitimela wehla esiteshini kaBhoda efuna le ndaba wayewabuyela futhi esiteshini ngoba ayithole indaba akekho yaziwa wagibela isitimela waphindela emuva uthe esegibela isitimela sethi uyabuza la sabele safa isitimela baphuma belungu nama uthulboss bethi bayasiklinik isitimela sayitholela isitimela yaselifika izwi emadlebeni akhe ngoba lalingakhulumi nabantu bonke lalikhuluma naye lathi shembe kanti ufuna ngikubulale nabantu bonke labagcwele isitimela ikhona enhlakazi la ngithuma khona esegibela isitimela sephindele emuva sethi ekhaya usethuza la kulezi zinto ngoba lathi mali jaka entabeni wathi yena akayiboni indaba zikhona neindaba ngakubo mhlambe lento engenzeka kanti athunywa ngeindabeni zangakubo sajama isitimela
waseyakhumbula lifika izwi laselemkhumbuza waseyehla esitimeleni kwaba ukwehla kwakhe sasesihamba isitimela wasehamba-ke ifuna le ntaba le wayithola le ntaba ithi ngenhlangakazi yasenzeka into zakhona-ke lezi zenzeka imoya ishintsha kufika usathane kufika amadimoni kufika kwaze wafika umoya ulindile kodwa kwakhona lapho elinde lapho wayehlupheka yebukuzwe nje makubhaliwe la ehlabeni ukuthi isikhozi senhlupheko abantu balapha enhlangakazi babethu udla imbuzi zabo abanye bethu ukuhlanya unomuzi-ke ngeke usho ngesibongo athi mayephelelwa amanzi wayehla kulowo muzi afika wathola amanzi cha engathi ngiye phambili kakhulu esithola lo muzi udlule komunye umuzi esufuna idlakazi esomile wase efica kukhona ikhehle eminyango lesalukazi wasecela amanzi bathi akangena ikhelele basebabuza abanangane yini basebethi bona hayi ikhona ingane ilapha endlini kodwa uma ungena ungayiphazamisi mayengena ukubhombela lapho wafika wawakha amanzi mayesewakhile amanzi wamhlola ukuthi angayiphazamisi waseyithandazela wayithandazela yayingahambi le ntombazana eyishosha kodwa wayithandazela wathi ephuma naye sihambela waqhubeka nohambo lakhe wafika lapha ekuhluphekeni esiyitholile intaba yenhlangakazi wafika ekuhluphekeni amadoda emhlasela hayi yonke into emsasazela ngezinja ethi amadoda udla imbuzi zawo kwathethwa inqwaba yamacala thula ngathambo lembuzi babempenda ngazo zonke into ezimbi thina abantu abamnyama sifuna into yethu yabona nje wenqoba amabhishu uhlale eduze kwendoda egqoka isuti engelona iNazaretha yolo uyihlehle ithi uzoyingcolisa ngoba thina asifuni into yakithi wasihamba-ke ubhombela wafika phezulu intaba omhlangano mayisomile wayihamba umuzi ngangisisho isibongo sakhona kwabantu bakhona kade bekhona la ey'nsukwini bezocela into ethelelo ukubhombela anomphatha kahle ushembe eManazaretha uyagqilaza wayisho labantu abashaya isiginci uyagqilaza ngoba ugqilaza izizukulwane zize mhlawumbe zibe ntathu ey'gqilaza nje yebo bekufika abantu la izolo bephethe inkomo nembuzi nakuloyo muzi-ke wayesesuka entabeni ephelelwa amanzi wasehla eya kulo muzi ngeke ngisisho isibongo sakhona abantu bakhona basekhona uma efika kulo muzi nakhona fica iphehla lesalukazi uthi bathi ngena uyikhelela amanzi usiyangena uyayikhelela usebuya uyababuza ukuthi kwangane yini ekhaya bathi abanazi ingane owaseke ebatshela ukuthi hayi nizoyithola iy'ngane wase ubapha isibuziso sey'ngane uhamba wohlala phezulu entabeni
zaseyitholakala-ke iy'ngane. Kuthiwa kwatholakala amantombazane amabili, ushembe unomona ngento yakhe ayibumbele yona. Asekhula la mantombazane akulomuzi, asegana aganela kwelinye ibandla engilisho ngegama. Kwase kumkhathaza uBhombela ngoba phela wabuye wafika inhlangakazi wasedlula kulomuzi, waseyibuza lesingane kuthiwa sezagana, zaganela kwelinye ibandla lasemhlabeni zaliyeke lasezulwini. Wabe sephatheka kabi, wasebathethi niyohlupheka la, ngeke nikuthole ukuphumula, nohlupheka njalo nize nife, ngeke nithole ukuphumula. Ade bekhona labo omama abayinzalo yakulowa muzi, kuyahlushekwa laphaya. Kade belethe inkomo nembuzi, bathi bazocela, ngibacelele eBhombela. Beze la, basuka enhlangakazi bazocela ukuthi ngibacelele eBhombela, abathethelele sebehluphekile sekwanele. Ngibe sengibanika isibusiso, bajabula basebehamba. Leyo nkomo abafika nayo ngibe sengiyihlanganisa nezinye zaba u4, ngasengenzela bona uBhombela nabantwana bakhe nabafowabo umsebenzi wala entabeni. Asingayoni into kaBhombela amaNazaretha. Ukuhlula hamba uhlala ekhaya, yobuye ibuyele nje. Futhi singaphoqa ukukholwa, akube ukuvuma kwenhliziyo. Namhlanje ngiyathemba ukuthi abaleli kulo mhlaba okuyingane kaBhombela, abafowabo nabo bonke nje abakwashemba balelela bayahalalisa ngoba bayabona ukuthi awu kanti asilahliwe, basekhona basikhumbulayo. Wena ufanele ungwa
Ngiyabonga bantu abanguNkulunkulu ukungilekelela. Inkosi izinibusise. Ngiyacela ke bantwana baNkulunkulu liyashisa ilanga. Ngiyacela abantu baNkulunkulu ukuthi konke enize ngakho ngoba mina benganika ngalutho lokuzala. Enginakho mina isibusiso. Ngiyacela nje ukuthi kuzo zonke izinto enizoyicela uNkulunkulu asheshe niphendule. Ngibona ukuthi masila seduze naye uNkulunkulu. Ngibona ilanga ngizosheshe ngiqede ngoba ngifunda ilanga lize libulala abantu. Ngamnandi khona kodwa uma kuzofa abantu kuyaphela kumnandi. Ngiyacela ke bantwana baNkulunkulu ukuthi njengoba sila sesihamba singayilahli ibusiso sizoyithola la siyithwale. Ngicela noNkulunkulu ukuthi njengoba nilana waselifeyilizwe anibhekele imizini nezibaya zenu nifike imfuyo yokusaphelele. Ngiyakhohlwa nje maNazaretha uncenga bantwana baNkulunkulu. Ngiyanithanda kiniyeka amanga. Uyabona sihlale sithi amaphekula aphesheya komvula. Mina ngabona amaphekula laba abantu bahamba bashiya. Ufanele akulokhu usisiphathi wethu kodwa likhona usisi. Abantu sibiza ngamaphekula bangcono kabi wakusho umkhulu abantu bangcono labo bahambile. Kunamaphekula acashe lapha phakathi kwethu. Lawa acashe phakathi awana mahloni ubabuka moyethi masuqamba kakhulu amanga athi uyawafutha. Sebuyile futhi leyafuthwa manje amanga. Alina mahloni maNazaretha. Phansi kwengubo emhlophe. Niyasuka niyephephini. Nithi mina nganika uncwani u-30 miliyoni ukuba yokwazela amajaji eBloemfontein. Angiyazi leyo nto. Ningafuna ukubuyela isingane yomfazi ngamanga. Angaze ngimnike imali lo laqala nje icala akaze lo laqala 2011 akaze ngimnike imali mina. Njengoba icala lasilaka senginisho nina futhi nithi mina ngithe ngiyayifuna le mali yami uncane. Ngangisho kubani akavele phela lo muntu. Ngazoyifuna kanjani ngomnika ngazoyifuna akamnika into imali. Nafuna ukubuyelisa ingane yomuntu ngamanga. Akho umuntu engangamupha imali noma ngamnika imali yokugwazela icala kuqalela la gwazelwa.
ifundiwe lento umhlaba wonke ufundwa manga ukuthi mina ngithe ngiyayifuna imali yami kuncane ngizoze ngifuna imali yangu umnika nini ngasho ngani manje ngangifuna ukuthi ngime phambi kwenu Usi yamgeli themba lami naku Usi yamgeli themba lami ngiyabonga bantwana kaNkulunkulu uyani
Ngane wedukeni isikhathi sisekhona. Mina ke angifuni ukuthi umuntu angikhulumele ngoba ngeke nje ngikhuluma nje ngakhulisa umuntu ngiyikhulumela mina. Angifuni ukuthi uhambe uyobhala ukuthi ngithenge ngifuna imali yami u-30 million engingayazi. Ngifuni ngale umuntu ibulawe abantu bathi yadla imali yami engekho. Sana Nazareth wakhe into engakhiphe into ekhona. Mayengekho into ayikho. Ingakhiwe into inganasihloko. Mina akho ngisho isente ngalipha lo mfana. Lo mfana besebenza nje ngokuthanda kwenhliziyo yakhe. Thandana naNazareth. Ukhona fanele yazi maNazareth ukuthi la ukhona khona ubungcwele nobuxoki bukhona nobubi bukhona nokulahlwa khona lapho bukhona. Ningavuma ukulahlwa seniyiphathi kubi kabi iNazareth amaselambele emhlabeni. Kanti ngiwathetha amacala njalo thiwa ubaba uyabuya. Sikhonzela uyezulu indlu kaSila, asikhonzela ukubuya. La khona khona umngcwele nokulahlwa khona nokukhona. Angifundela lapho. Petro kala. Petro kala 2 verse 1. Phinde ufunde amaHubo 3 verse 1. uJobe 2 uye 3. Uzofunda Roma 16 verse 17 ya 19. Yeah.
Bataba bayifunda baba masithulile. Ngakho lahlane ububi bonke. Nobuqili bonke. Nokuzenzisa. Nomhawu. Nokuhleba konke. Qhubeka ufunde 3 Amahubo 3 verse 1 Njombe week 2. See, Funde Amahubo 3 verse 1 Njombe week 2 week 3. Phinde ufunde Efesu 5 verse 6. Hawu Jehova ziningi izitha zami. Hawu Jehova ziningi izitha zami. Baningi abangivukelayo. Baningi abangivukelayo. Year 3. Kepha wena Jehova uyisihlangu kimi. Kepha wena Jehova uyisihlangu kimi. Udumo lwami. Phakamisa ikhanda lami. Phakamisa ikhanda lami. Ngiyabonga baba. Bafundele nenye. We'll see. We'll see. Ushayeke Roma 16 verse 17 to 19.
Roma 16 verse 17 to 19. Ngiyancenga bazalwane banqaphele abawahlukana nokukhubekisa iphambene nesifundiso enafundiswa sona mina nehlukane nawo ngiyancenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa bephambene nesifundiso enafundiswa sona mina nihlukane nabo. 18 ngokuba abanjalo abayikhonzi inkosi yethu Kristu bakhonza izisu zabo bakhonza izisu zabo nangamazwi amahle namnandi bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala nangamazwi amahle namnandi bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala. 19 ngokuba ngokulalela kwenu kuzwakele kubo bonke ngakho ke ngiyathokoza ngani ngiyathanda kepha ngithanda ukuba nihlakaniphe kukuhle ningabahlaniphile kubi kusimbusisa. Mana zanti wasila sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila sizocela ubombela ukuba nemhla ethatha imphefumulo yethu azaze singenise ngenjabulo emzini okhazimula ngaphezulu ilanga nenyanga ngoba ungayihamba yonke indawo lemhlabeni ngoya phesheya kodwa kumthole umfundisi noma umholi webandla onezulu ubhomela kuphela onezulu. Angixoxele ingane wana ngikhuluma into mina ukufika umuntu nezivathu zakwenye inkonzo alizocelela umkhwenyana wakhe intethelelo ubhombela azocela uthi umkhwenyana wakhe akezela ufika wamvimba ubhombela le wathi akezela azamcela intethelelo ukusangena ezulwini linamanaza lithi nezulu kodwa nje uphumela nezulwini ngokuthanda kwenhliziyo zenu. Inhliziyo iyakwazi ukumdukisa umuntu. Ngicela nje ningayenzi into ningathandi yenzeke kunina awuna uwenze imithanda nani kwenzeke kunina bese niyayithanda lento yenu ngoba iyifa lenu ifa lokuphila kwenu akekho yoniphuca yona. Ngiyacela nje sicele nje wasila sicelekile babamkhulu asilungiselwe nembezo
ngoba ngiyabona siphuma kancane endlini kwamakhulu siloku siphumile siyaphuma nje kancane xa singamvumeli usathane eManazaretha khona lefanele ngayikhohlwa la intshubayelo enkulu yamadoda amathathu ahamba nobabamkhulu mhlayikala ilibandla athi asisali shembe siyala uyakhona uyokuthi wena abantu abayeli thina sithi abantu abayeli uyokuthi wena abantu abenze lento sithi nanile nto yenze lento uyabheda lo azange sizokuthola amadoda abuyasala la abuyela la eqhamuke khona ufunde lapho petrol ukala 5 verse 8 no 9 ungangile bazisi wena sitha sami ba qondani nilinde isitha senu usathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingabagwinya melanani naye niqinile ekholweni nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu ababesizweni nazi ukuthi lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu ababesizweni ngiyabonga baba inkosi kusisa sibonga nje baba mkhulu uManazaretha esithwalile sisuka le ethimba lethu saze safika lapha eBethlehem asiphephile la sikule ndawo esikuyona bantwana baNkulunkulu kufanele siyithande ngoba ila okuyimpande yakho uMnazaretha asiyakhe indawo ibe yigugu kuthina futhi kufanele ngabe ngcwele njengoba bangabe igcwele le ndawo ubonakala size kumnikazi walo Nazaretha kodwa ngiyazi uNkulunkulu mesasibekile iyogcwala indawo ke bana iyafana nenhlangakazi ilolaka yebo inhlangakazi yayilolaka ngaze misenalo kwade ngagcina khona othi mawukhimbali khona kwakuphiwa amadodo kunemvula upeshwa idodo nethe imvula ngaleso sikhathi kinala la ke kunjalo
funa amasizilana amanazatha niyihloniphe nina. Ingoba phela wena mawuzogangala le ndawo zifa ngambunye silimala sonke basigange wena. Awuphefukela kidodo phela phefukela amadokodo. Ngicela umuntu mayeza noma yihlangano azi umuntu ukuthi njengoba ngizela ngizokwenzani. Angazi mhla konke kwasanela iyofanele sikame ebese siyakha ngoba ngiyifisa nalela sonto elingali nekhaya la kwethu leliya ngifisa amani namandla abantu balelizwe nilakhe ikhaya lethu. Ngokwami mina ngiyathemba ukuthi mabefikile njengoba befikile bazona laphi. Kufanele sibakhele indlu esibafaka ngesiko. Sithi ngenani nayo indlu esinakhele yona. Sibuka lento enhle enasayenzela yona. Manje banethwa imvula. Phela umuntu wakini mayengenayo indlu lethwa imvula. Usawazi kodwa amanqoba wakithi. Ngifuna lapha la amanqoba wakithi ngakhele oguqa nje. Ayoguqa round. Abathathu. Dalusi nomhlaba. Ngiyabonga. Uzoba kwamzazela kubo kwaBombela bese kuba inyanga yezulu nelanga ngoba ngazi bani wabahlukanisa. Abela abantu babelala mpete munye wasengena uSathane kunje wangena uSathane. Kodwa ke noma engenile uSathane usuwangena ngekholwa. Wayesebatheke wasebehlukanisile impede omunye wemkhulu esontweni. Wafika kuba bala bafana. Akade abafana ngizabiza umkhulu bami ngabafana ngizoshawa. Wasefika ke uBombela omkhulu sekhona osebahlukanisile ngempede. Wafika thatha umpetha uthi jile emnyango wathi ngathi laba babalele babili wayeyazi into ayenzayo. Yabona nami njengoba ngila angifuni ukuphathiswa yeke ngiyiphathele. Siyabonga lezi ndaba zasentabazwe ezasifihlela ubungcwele sibathi sinje sibonga wena indaba zasentabazwe. Njengoba sihlangene la akekho lethwela ngenkani futhi akekho obephuqiwe ngenkani udizela kepha kuvuma inhliziyo. Ngiyaphinda futhi ngiyacela ke uBombela khulilanga
kunyaka yezulu ukuthi mara makhosazana wathi kuthi konke enize ngakho qaleka ukuhlupheka kuphela bese benemukelisa-ke konke nikufisayo yenzeka-ke bantwana bankulunkulu umuntu afike la nemithwalo yezono thwalo omnyama kodwa uNkulunkulu benhliziyo ahambe nayo eyithwele leyo mthwalo kanti oqaqa inhliziyo izosala phansi umthwalo oneke manazatha nebrume owamkhulu anigeze ngensipho yakhe engcwele yasezulwini khona nizozalwa kabusha anikhiphe futhi inhliziyo iqinile anike inhliziyo kamoya maye ukwenzeka lokho akekho umuzwa eba ngumsinde xoba nomyeti empeleni niyothandana elinye nazathi ethandele iNazaretha ingoba ithandana nibe munye nizothanda uJehova kodwa uzomunye umuntu ethi angimphiwe kunabantu abaphisanayo sayicela nje ushiye ukuthi aneze nibe munye njenge wasimende ningakhohlwa-ke enhlayisuthi ningayibulali ningayonto wabhombela ngoba naye wakhuluma ekhuluma ngakunina ebheke ngakunina wathi ze ningayiboni le nto nhlayisuthi mawone le nto akekho ungayazi isitsheli sakhona nesiqalekiso sakhona ukhona ungayazi ongasazi ukuthi uqala kuwena akuphuphise ezenzalweni yakho ayiphuphise ezenzalweni yenzalo yakho ayiphuphise ungaza phela agcine esidulweni sesithathu njengobona besafika kumina bezocentishela lokubhumbela yile sidulweni sesithathu-ke lesi sesibona nayindaba ziphatheni kahle eManazaretha nimuvukele uNazaretha inkosi ibusise sinenzwile sizovala inkonzo yamanje ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186 ngicela umshumayeli uNtombela wasenkumbulweni asifane ngesihlabelelo inkosi imbusise Nkosi busupha ngabangcwele Bajazwa
Asibonge. Amen. Asibheke Nkosini. Nkulunkulu okhokho bethu. Nkulunkulu wamakhosi ezizwe zonke. Shembo ngcwele. Bamkhulu napa abantwana bakho phambi kwakho. Bevela umakhaya ngamakhaya kumbe namanye omhlaba. Beze nayo yonke inhlobo yosizi. Banalo nithemba phandle kwakho. Bazocela bakhanyisele indlela zabo. Baqaqeze ngenkinga abanazo. Beze baphumelele ezifisweni zabo. Bese bapha kuhlani benze bakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Sehlisele izibuso sibe nenhlanhla. Bese siqhathela ubufu emzini yethu. Usenze singadingi singesweli. Khumbule bonke abalusizi. Khumbule intombi zentethelelo. Beze amaphuphazo. Bese upha amandla labafuna ukuvusa imizo yize. Balobole bakanwe. Nabafuna umsebenzi bayithole. Noma kuthi abangabathula abantwana emizini bamokelise. Nabahoba ngemfuyo yenza imfuyo yabizalwane yande. Nabalimi yenza isivuno sabo siphindaphindele. Bese upha abafundi ingqondo ekhaliphile. Benza baphumelele ezifundweni zabo. Bese wenza izwe esiphila kulona libe nokuthula libuseke manje naphakade. Amen. Unkundlande otsika njengenxuluma